Sibingelele sesibuyile no part 11 la sikhuluma khona ngezwe laseKhenani, izwe loju nobisi. Now before singene ngisafuna ukuqala ngiveza ama-map ukuthi ama-map yabona abacindezeli mebefika into yokuqala babeyishintsha bayifaka amagama abo ngomlando ozovuna bona kwakwama-map bese kuza kuyincwadi ezamagugu njengeindaba zamabhayibheli, umlando, yabo bashintsha amagama amakhosi bashintsheni kodwa imap yayibanika i-age if beyishintshile ukuthi umlando uvune bona ukuze isizwe sizoduka, right? Ake singene kuyona imap yase-Afrika. Okokuqala imap yase-Afrika imise okwa L. Ngiyoyichaza le ndaba ya-L isho ukuthini. Ijulile le ndaba ka-L leyo yokumisa kwa L engathi sihlalo sobukhosi, ngoba nesihlalo naso simise kwa L. Imap yase-Afrika imise kwa L, and I know ukuthi amakhosi nawo kune position angcwatshwa ngayo imise kwa L, but angifuni ukungena lapho kakhulu, right? Ake singene kuyona ke le ndawo le owazi ukuthi seGibhithe number 1 iseKush lapha. Yabo le ndawo ebhalwe Egypt iseKush lapha. If ufunda ngokweBhayibheli bazokutshela ukuthi iKush ise south of Egypt, right? Is south of Egypt ile ndawo le ebhalwe ukuthi Egypt, yabo? Ngoba phela imap ukhumbula ukuthi baphambanisa amagama. Le ndawo north kahle isouth. Mubuka le ndawo Egypt, isouth yayo khona ulwandle, akho ndawo. Okusho ukuthi iEgypt ile ndawo ekuthiwa iseSudan. iEgypt yayibizwa ngokuthi iseKemet. Kusuka nje lapha eSudan kukhuphuke kuyele koChad, kuyele koNiger, kuyele koMali. Ilapho la khona kwakwenza khona civilization lapho, right? Ilapho la khona kwakwenza khona civilization. That's why kwakuthiwa iseKemet ngobani? It's the land of the black. If u research igama elithi Kemet lisho ukuthi land of the black. Labantu abalapha ko Egypt no Libya no Algeria abeve bemnyama. If phela kuthiwa land of the blacks ongasho umhlaba, kwangasho inhlabathi, okusho abantu abaphila lapho. If you take a look abantu bako Mali, Niger, Chad, Sudan ngokubukeka abamnyama ngokwebala. If ungenazo inwele kanje awukwazi ukuthi ungathi umAfrika, akwazi. Laba abantu abalapha ko Algeria, bani Libya, ubani omunye Egypt, abasuka lapha ko Saudi Arabia, basuka ko Iran, basuka ko bani wonke lama country la oTurkey, basuka lapha beza la eAfrika bezonjani bezocindezela. Bafike bayidla le ndawo lapha phezulu. Le ndawo lapha phezulu iseKush. Kuthiwa iKush is a south of Egypt. iKush is a south of Egypt. Ngike ngakuveza lokho insukwini ngenza ivideo yaseGibhithe, right? Indawo ke south of Egypt, Egypt, iLibya neAlgeria. Ngoba phela iSudan neChad neNiger neMali base north, ngoba phela imap iyaphambaniswa. Sehle sizenzansi. Le ndawo ekuthiwa iseSouthern Africa, that is all Canaan land. Le ndawo nje ephathelene noMozambique, oBotswana, oAngola, oNamibia, oSouth Africa, Lesotho, oSwaziland, oZambia, yonke leyo ndawo leyo ise-Canaan land, ise-Khenani, izwe loju nobisi, right? Ake singeneke siye kulelizwe ekuthiwa ise-Southern Africa, okuyilona liyi-crown ngobani yonke into yaqala khona eSouth Africa. Ake singene kulona ke siveze amanye ama-features noma amanye amagama aseBhayibhelini ukuthi akuphi nendawo njengamanje. Now singene kuyona ke ezweni lase-Southern Africa, sikuvezile ukuthi iJerusalema lilapha ezweni laseBotswana. Siyenzile ivideo kuvezayo lokho. Sikuvezile ukuthi iGolgotha la khona kwabethelwa khona uJesu, nimazi ngokuthi uJesu igama lakhe langempela uYeshua, right? iGolgotha liseNamibia. La Galilee Sea ile lapha ngase Cape Town. Le ndawo ekuthiwa iseGalilee ise-Western Cape nayo. iGarden of Eden ise-Eastern Cape. Bese kuzothi le ndawo ekuthiwa iseCapernaum. iCapernaum ila khona uJesu khona ayephusha khona iministry yakhe. Ila khona uJesu khona ahlangana nabafundi bakhe bedoba lapho Petro. Leyo ndawo ekuthiwa iseCapernaum namhlanje ibizwa ngokuthi iseNorthern Cape, Western Cape, Eastern Cape,
uCape usakhona bakawushintshe bawushiye uCape ngobani omubi uhleze eshiya ubufakazi la ngcolisa khona, right? And then indawo ekuthiwa iseBethlehem la kwazalelwa khona uJesu, leyo ndawo ise-Free State, ingaphansi kweprovince ekuthiwa ise-Free State. And then indawo la ekuthiwa khona iseNazaretha, kuze kuthiwa uJesu waseNazaretha, yindaba okuthiwa waseNazaretha. Ngobani? Uma mina ngowase-South Africa ngibizwa ngani? Ngibizwa ngokuthi South African. Uma kumuntu kuvela umuntu waseNigeria ubizwa ngokuthi Nigerian. Ngekuvela umuntu wase-Egypt ubizwa ngokuthi Egyptian. Kanjalo nomuntu waseNazaretha wabizwa ngokuthi ungumNazaretha. That's why kwakumele ukuthi ayohlala eNazaretha ukuze kugcwaliseke isiprofetho sokuthi uyokuba ngumNazaretha. So indawo akhulela kuyona uJesu isempumalanga. Namhlanje lo ndawo ibizwa ngokuthi seMiddlesbrough. Balicisha igama elithi Nazaretha. Bokwazi ukuthi abacindezeli mebefika bafike bawushintsha umlando. Angazi yini lesenza ukuthi singanaki kanje sikholwa yonke into esifunza abacindezeli. Bayawushintsha umlando. Bese yafika kumuntu athi ayikho lento eshoyo kubhalwe kuphi la, ngikhombisa imap ekushoyo lokho. Bayawushintsha umlando. Right? Ake singene kuyona ke sesifuna ukukhuluma ngamakhosi nangama tribes aphuma ngaphansi kwezwe laseKhanani. Ake singene kuyona. Right? Ake singene kuyona ke sichaze inkosi esidiscoverile elashintsha igama layo eyokuqala, right? Akhona amanye before yona kodwa esikwazile ukuthi discover sithola igama layo ephambili. The furthest you can go ile nkosi eniyazi ngokuthi uAbrahama. Nimazi ngokuthi uAbrahama ke igama lamanga ke lelafakelwa lona abacindezeli abathola iBhayibheli umlando wethu bathi mesebelithatha base bafaka igama labo ukuze kube ngathi konke lokho okuhle kuvela kubona, kanti wonke umlando waseAfrika, wonke umlando oseBhayibhelini uvela la eAfrika, kakhulukazi eSouthern Africa, right? So inkosi yokuqala niyazi ngokuthi uAbraham, igama lakhe langampela uNtu. Uyena owabusiswa kwathiwa inzalo yakho iyokuba ngangeinkanyezi. Uyena owabusiswa kwathiwa inzalo yakho iyokuba ngangezi hlabathi zolwandle, uNtu. Kuyena kwaphuma isizwe. Leso sizwe namhlanje sibizwa ngokuthi abantu. Abantu. Uyalizwa nje igama liyachaza ukuthi laba abantu, right? Now ake sifunde kabanzi ukuthi ukhona nomlando kanjalo ukuthi kwaba khona umuntu okuthiwa uNtu na. Ake sifunde kabanzi. Now ake sibheke ukuthi ngabe ukhona yini umuntu okuthiwa uNtu and kuthiwani ngaye umuntu okuthiwa uNtu, noma waba yini khona umuntu okuthiwa uNtu na emlandweni nje. Ake sizwe la kuthiwa lana Ntu is regarded in African oral tradition, particularly with Nguni culture, as the first ancestor or forefather of Bantu speaking people. Uma kuthiwa he was the first ancestor of Bantu speaking people, kusho ukuthi esizweni sabantu batanjwa ngaye. Uyena wokuqala oba yi-ancestor esizweni sabantu, right? Kanjani na? For example, the Zulu people, the first ancestor of the Zulu people was called uZulu. The first ancestor of the Swati people was called Umswati. Yabo? So kusho ukuthi uNtu wakhipha isizwe sabantu, right? Leso sizwe sasiphila isintu. Bese ukuthi umuntu ongaphansi kwaleso sizwe kwakuthiwa yini? Umuntu, right? Umuntu ungaphansi kwesizwe sabantu. Umuntu akusiyena umZulu kuphela. Bonke abantu abalapha eSouthern Africa babantu. Ngicela ukuphinda lokho. Umuntu akusiyena umZulu kuphela. Bonke abantu abase-Southern Africa babantu, okusho ukuthi umuntu ose-Mozambique umuntu ose-Angola umuntu ose-Swaziland umuntu. Bese kuhlukana ngokwama-tribes, right? Bese kuhlukana ngokwama-tribes.
uNtu uyena lo owasuka eGibhithe kwathiwa akashiye izwe lakubo. Inzalo yakhe uyokuba ngangey'nkanyezi, inzalo yakhe uyokuba ngangey'hlabathi zolwandle. Kwathiwa akashiye izwe lakubo, waze washo uNkulunkulu wathi abaqalekisayo ngiyobaqalekisa. Kwathiwa akasuke eGibhithe akhuphuke aye eningizimu. Igama elithi ningizimu alisho ukuthi ise-south. Igama elithi ningizimu igama le-country intothini, indlela okubizwa ngayo i-country yethu, i-Southern Africa, ngobani kwakunama-giant, particularly le e-South Africa. Kwakunama-giant, ama-giant ayebizwa ngokuthi amazimu, amazimuzimu, right? Kwase kwathiwa ningizimu, yabo. So, uNtu wasuka eGibhithe, wakhuphuka waya kephi, waya eSouthern Africa. Ilapho-ke la khona kwakheka khona isizwe sabantu. Ama-San people nawo abantu ngoba se-Southern Africa, right? Nama-tribes lawa amanye kabani, lama-tribes ahlukahlukene sawaveza nawo abantu, right? Ake siqhubeke nayo. Ake sibheke ukuthi emlandweni yake yaba yini khona inkosi kuthiwa uNtu na. Ake sibuke lapha phezu kwaMnguni, nansi inkosi lapha yokuqala eyaba recognized. Ubani? uNtu. Now uNtu ile nkosi eniyazi ngokuthi uAbraham, iyona le ekwathiwa isuka eGibhithe. eGibhithe kwathiwa ayikhuphuke iye eningizimu. Igama elithi ningizimu alisho ukuthi use-south. Igama elithi ningizimu izwe lethu labizwa ngalo ngoba na kwakukhona ama-giant. Kwakukhona ama-giant. Ama-giant ayebizwa ngokuthi amazimzimu. Zimu, ningi, zimu. Kwathiwa kakhuphuke aye kephi, aye eningizimu. Yilapho-ke afike khona aqala khona isizwe sabantu. I-nation yakhe iyabizwa ngokuthi abantu. That was to ukuhlukanisa isizwe sakhe from ezinye izizwe ngoba zaziningi izizwe. Kwase kwathiwa lesakhe-ke abantu, okusho ukuthi bavela kubani? Bavela kuNtu, right? Sizocela ukuthi siyibambe la for now. Sizobuye siqhubeke nayo sesiveza amanye amakhosi. Siyabonga kakhulu.